Phinde futhi siyibheke le ndaba noma ezoba namaphathi uma ngabe kushoniwe ekhaya sekwenziwa indlu yomuntu noma sekumbiwa ngaphandle okuyila obekwa khona endaweni yakhe yokugcina. Right, sonke siyazi ukuthi ihlahla suke liphethe umphefumulo bese kuthi i-casket isuke ithwele umzimba wakhe okuyini okungiyena siqu sakhe-ke manje. Okay, uma kuwukuthi kuyambiwa emgodini into efuneka uyibheke kini uma ngabe umfana kumele ubheke ukuthi abangeni ngecathulo abantu abasuke bemba. Icathulo nje ayingeni nhlobo elibeni lomuntu noma endaweni yomuntu la kusuke kumbiwa khona endlini yakhe. Angisho kanjalo elibeni ngoba kusuke sekuphelile. Endlini yakhe nje akulokothwa kungenwe ngecathulo. Yini na into egwenya 1 khona namhlanje abantu abangcwatshiwe kodwa kwathathwa bona abaphushwe ekhaya baphenduliwe ekhaya mabeze ekhaya bethi bayamenyezwa kwenza umsebenzi thothi umuntu abayenzile uphenyo beza ka bazofaka ukufa ekhaya bazofaka amaphoyisa bazofaka ngisho inkinga ongazoyicabanga kanti uthola ukuthi kukhona umuntu owangena njengomuntu ongathi uyahamba inhlabathi yangena ecathulweni noma emabhuzini wasehamba nalowo nhlabathi eyoyisebenza especially mangabe sifika nje la ngasho kugcineni impela isishintsha khona inhlabathi. Ungalenzi iphutha vele nje lilonke igama isicathula singeni umuntu ogqokile nje la cha kuyakhunyulwa nje uma ungena lapha ngoba naye umnikazi lo suke ezobekwa endlini yakhe. Akekho umuntu okefakwe lapha egqokile efake amateki, akekho umuntu ofakwa lapha nensonto, akekho umuntu ofakwa emgodini necici, akekho umuntu ofakwa emgodini necklass, ayekho umuntu ofakwa emgodini nezinyo. Ingakho ngisho ukuthi mina umuntu ofaka izinyo sawuthola kanzima safuneka kube ukuthi manje uyakhishwa ke seshonile. Yabona manje angisho ukuthi ku-wrong ukufaka izinyo, angikho against ukufaka izinyo cha, awuyi kodwa emndeni ilapha engayisho khona lento ngathi mina uma ushona emndenini wakini faka phela ubucema ngabe ukuthi uma ngabe ushona kuyogroova kumnandi cha. Ingakho ngaze ngasho ngathi mina i-report eke ngiyizwe nengeke ngibone eyokuthi uma ngabe kushona umuntu othola ukuthi mhlawumbe ake ngithi ubenkosikazi athi angeli emndeni wasekhaya angeni emndeni wala ekhaya ngiyaxoshwa ngibuzwa ngesidwaba ngicane ngilungise indaba yesidwaba othola ukuthi wakhunyiswa isidwaba ekhunyiswa uye wala ekhaya mhlawumbe upartner wakhe noma mhlawumbe umyeni wakhe. Uyabo siney'nsizwa ukuthi asifikile emndenini siyaxoshwa kuthiwa sicentethelo sino 1 and 2 and 3. Akekho umuntu othi umedlule emhlabeni kube ukuthi uyahamba nje kuphelile cha usaye emndenini. Ingakho phela kufika ibonakala sokufika inani izifike ngisho kwamakhelwane kusima ukuthi mhlawumbe nani nivalelekile ukuthi akwazi ukufika kunini. Angikho ke lapho ngila uma ngabe ukuthi kumbiwa igumbi noma kumbiwa indlu yomuntu qikelela ukuthi ihanjwa ngenyawo kumbiwa ngenyawo ukuze umuntu angathathi umhlabathi ayowusebenza aphendule umuntu abuye azoba ingozi kini. Nithi niyaqamba nithinta igama lakhe nithi kunemizwa othi imali ethi kade sifake senze umsebenzi wakhe lo muntu sifake iphandla kuma last week akapheli ngisho iviki makade senginqene nemoto yini amanye amagama ayathintwa kanti already kade kwasetshenzwa nje phekwa lowo muntu. Kuyaqamba nje yena yonke into bathi bazama ukulungisa umcimbi soseke angangeni umuntu phansi namabhuzi necathulo bavesi la ndawo iyahlonishwa kwanaka agqoke lutho ngisho insonto ayikho okhalo. Akekho umuntu okuthi ube nengcwatshe umuntu kukhona zokuthi cha umuntu usegqokile kuphela bese songwa ngengubo yakhe bese bekwa lapho kundlala ucansi. Thina emakhaya nje kunegumbi kufike kube umgodi bese kuba yigumbi and umuntu ayimthoni dlomo inhlabathi bese kundlalwa icansi kufakwa isiqamelo kube kuyingubo yakhe kahle bese efike ezobekwa yena lokhuzana negumbini endlalwe kahle egonjini bese ke kuthathwa ingubo zakhe lezi ezinye zibekwe la eceleni bese kuvalwa ngecansi kufakwa ingodo bese futhi kusayiwa khona emalibeni. Enye into egejayo musana ukusithatha ihlahla niye nale emalibeni sesiyahamba ke manje sakhipha nolifaka emalibeni emgodini lo muntu futhi niyamkhipha phela manje kusho ukuthi niyamxosha manje umoya wakhe. Yebo usazobuyiswa ngokubulala inkomo ngosiko vele olwenziwayo
kodwa alingabe bikho ihlahla elikhishwayo liswe ngaphandle. Uma kukhishwa ihlahla lomlahlankosi liswa ngaphandle, kuyothathwa lona lisetshenzwe kube inkinga futhi, ngoba bengabuya abanye abantu abagangile bezokopota bezothwebula lelo hlahla lelo, bethathe lelo hlahla lelo behambe nalo. Ukuphuma kwehlahla umuntu mase ngenile ekhaya akubikwe kuyena kuthiwa sibanibani lo osuke ephethe ihlahla sesihamba ngiyama endaweni yakhe yokugcina, wena uyasala la, umzimba wakho uyahamba, iwona ke sokubeka ngaphandle endaweni yawo la udingakala khona, kodwa wena umphefumulo wakho wena uyasala la, awuhambi. Ingakho ngisho kunzima ukuthi kulo mndeni kunzima kuyanukwana, kufuneka umuntu ohlakaniphile la ekhanda, ongeze kuvuma uthathe ihlahla. Ngisho ngathi umndeni hayi kwenzani afana ihlahla kumele lihambe ngaphandle, ungavumi. Cha, umqondo la awuhlakaniphi kakhulu ngoba uyawazi umndeni wakini ukuthi niloyana kangakanani, uyakani nenkinga engakanani. Ihlahla aliyi ngaphandle, aligcine ekhaya libekwe, ngoba ukuphuma kwehlahla lingaphandle kwenza ukuthi kusasa kuthathwe lelokhuzana leli hlahla ligangwe ngalo lilunjwe, kanjalo njengokuthi umuntu athatha inhlabathi laphana yangaphansi kade imbiwa leyo yokugcina bese ithatha ehamba nayo, shawuqeda umuzi. Ngila ngiyokhuluma futhi nangesinye isizathu esenza ukuthi yini inja mangabe ifa ekhaya bese iyagqitshwa, ingaveki nje ilahlwe lapha, ilahlwe emgwaqeni. Ukubaluleka kokuthi inja, why inja ingafani na wonke ingafani nezinye izilwane, kufanele igqitshwe makufe nje ekhaya, ukuthi kuthinta kangakanani umndeni ngenja. Ngiyazi mhlawumbe khona bazobona ukuthi ngibhorekile, angibhorekile, cha. So ingane zakwethu phakathi emgodini ayicathelwe phansi, ihlahla lomlahlankosi alingayi ngaphandle, alisale ekhaya, kuhamba umzimba wodwa, utshelwe yena acelwe ukuthi cha awuyi lapha, kuhamba umzimba kuphela. Ngisazoza ngokuthi uma ngabe esashonile kwenzeka kanjani lapha ashwele khona, kuhanjwa kanjani. Isazoza amaphathi amaningi mayelana nomlahlankosi. Ngiyabonga.